Bantu bakithi ake siyekene umona, ake suyeke umona, ake suyeke umona. Awungitshele. Wenze nje lo sisi yini wrong umuntu onjani ongahamba ayo reporter iaccount yalo sisi. Uke wasuspendwa lo sisi wangahola. Ilona ke iningi lethe simazi ukuthi unokhola abo 100,000 kuyele phezulu lapha. Ngokuposta nje izinqa zakhe, ngokuposta nje ishwapha sakhe. If ishwapha sakhe simfakela imali, if impundu zakhe izinqa zakhe zimfakela imali, if epost engcolile emdaka then kungena imali, athola imali engaholwa na abanye odokotela abangayiholi, abanye ifundiswa ezenza ama professions ezingayiholi. Yini wrong ngayo? Wenzeni? Uyireportelani iaccount yakhe? Hey, abanye abantu boze bafe benuka behlupheka ngenxa nje yomona yobuloyi. Uyababona laba bobabili bazenzela icontent. Icontent mabe poster bedanasa la bethweka benzani icontent yabo. Babhizi nje abanye bangilwisa, some of them. Mina ngifollowishwa ke imsangano yidomu nje, cha zingifollowishi. Majority yabantu abangifollowayo mina bayakwazi ukucabanga, bayakwazi ukurizina, baya-understanda futhi uma sengupastor Msangano sengiposta izinga ukuthi hayi ke seyi-character, useya-actor, senza i-content. Uma siposta izinga zosisi abadunusayo lapha sibaposta, then leyo nto bese sifakela imali, wena ungenaphi? Udliwa yini? Yini lekulalisa kabuhlungu? Ngoba phela akuzona izinqa zakho esiyipostile, ezabanye osisi abadanasayo. It's not like sibaposta be-naked beveza ama-private party, no. Bagqokile kodwa baveza izinqa impundu. Yini lekudlayo wena ukuthi manje funeka uzusilwise, uzuhambe usireport ukuze ama-account ethu avalwe? Udliwa yini? Ngoba lezo zinqa phela zisifakela imali. Ishwapha sakhe lo sisi simfakela imali, izinqa zakhe. Awuposti ngane sakhe ishwapha wena. Yini into uma ungayithandi i-content yomuntu, uma ungayifuni? Yini ungayidluli? Yini ungambloki lowo muntu ukuze ungaphinde uhlangane ne-content yakhe? Angazi mina sengachaza kangaki ukuthi kule account ekseni izwi likaNkulunkulu silipostile nje, hamba manje uyobuka ma video 4 or 5 awezwi, awe motivation. Sticker lapho ku like lawo ma video if uthanda izwi. Uma sesiposta i-content yezinga ungaphawulike uma ungayithandi, vele uthule uyokusiza lokho. Bengixoxa nomfowethu ST Zolo sinanobabutanda sishutha enye episode lapho, beshama episode ahlukene sikhuluma ngento ezihlukene. Sesiyaxoxa, sixoxa ngani ninabantu abanomona abahlala la abanomona. Umuntu acommente i-comment ebhedayo, and then bese uyabona ngoba kunalezi zithe ezisifollowayo kodwa ezihlala icashile kodwa izitha zethu. Ubone kuleyo comment kugcwele ama-likes inqwaba. Sixoxa lento ke uthi umfowethu hayi mina ngiqala ngalabantu abareactile abalikile, ngiblock bona before ngiblock lo comment. Nami ngenza njalo, ngiblocka every day. Comment nje umuntu nonsense ye comment, and then wena wa react ngayifica i-reaction yakho kuleyo comment. Angixoxa ngubuzi mina futhi angifuni lokhu ngiyichaza lapha kwi-comment section, cha. Ngenza ivideo ngiyichaza uba ngiyichaza, hayi kwi-comment section. Ngivele ngifike ngiqale ngani nenireactile kule comment yakhe ebhedayo, nginiblock ngoba shuthi nani ni enemy nizitha zami ezicashile. Ngiblock bese ngicina ngomnini we-comment. Ilula bafowethu, it's as simple as that. Ma ungayithandi i-content yomuntu, mblock.